Kinibingelele-ke babukele emakhaya nibikelela phakathi kohlelo lwethu umgoze babukele emakhaya nibikelele yona ingwe edle ezinye ingwe babukele emakhaya namhlanje-ke sibhalele usisi la wathi ucela simsize nangu umfana wakamakhelwane ebaleke nemali kagogo kade kade umfana wamakhelwane wayethunywe ugogo ukuthi amsize ayomthengela into eya ngasesiswini njengenjwayelo abantu abadala banako ukuthi makuthi umuntu omncane ekhaya akekho bacele umfana wakamakhelwane nangoko umfana esedla phansi nemali yakho kodwa-ke babukele angile ngamaningi anginawo amaningi ake sinikeleni khona kodwa babukele before sinikeleni ngane ngicela singakhohlwa ukusubscribe siphinde silike futhi bonke-ke babukele khona la sisi khona izana amaphoyisa zokuphamela ngizongweni ecala okay njani njani bese acela usicimela i-TV sisayika okay sisi cela uzohlala ngapha sisi sihlale khona la ninjani sisi siyaxolisa ukuvesana isitheleke nje la kini kahle kahle sisi la on behalf of usisi ngithemba ukuthi-ke uyalazi udaba okay khona umfethu kahle kahle size kuyena ubhuti lo kuthiwa uvakashele la ekhaya ukhona yebo ukhona umalume okay sicela yena sisi Ilikuphi i-toilet? Nalo nje la. Nomnyango lula. Muphi? Lo. Okay. Mfethu cela umele khona lapho. Cela umtshele ukuthi khona abantu abeze kuyena. Iwindi leli ngaphandle linalo ibhedla gas? Yebo likhona ibhedla gas. Okay, hayi. Malume. Khona abantu abakucelayo la ngaphandle. Ayi, ngicela ukuthi kumele uphume uzoyibonela wena. Okay. Ngeze sisi. Hey, angazi malume ngicela ukuthi kumele uphume uzoyibonela wena bese kuwe kodwa. Okay, hayi. Okay. So relax nje simlinde. Wenzani yena kahle kahle? Angimazi kahle mina ukuthi wenzani nje. On and off nje. Isikhathi uyambona uyavuka ekuseni emsebenzini bese isikhathi uyambona ulele ngize ngiyibuza ukuthi hawu malume namuhla uvuka athi hayi u-off kodwa phinde futhi ahlale ekhaya isikhathi eside. Yini asengasayi kubo? Ayi angazi. Okay, ayikho inkinga sisi. Hayi, ungakhululeka sisi thina silinde yena kahle. Ungabe uzenzele okwakho. Indoda ebolile, indoda ekhohlakele. Isibuzi sendoda. Hayibo. Hawu. Hayi. Yazi ungigilile. Angiyazi lento ngizoyithini. Sicela umtshele ukuthi into eyinkinga manje ngazuthi kusikhindi. Malume. Bayaphuthuma abantu abakulindelanga ngaphandle bathi phuma bo. Manje kumele ngenzeni ngiyokugeza ngiphuthuma abantu labazi bafonana. Wazi uzozwa-ke mhlawumbe isikhashana esincane bazokudedela ukuthi uqhubeke ugeze. Wena into obenza awuyabuza bafonani udlulisa umlayezo mawuthi udlulise. Hayi shuthi somlinda hayi bathi bazokulinda abanankinga. Okay.
umuntu ukubona nje lento ayenzayo ukuthi angathathi lokhu ungene imali yesalukwazi abaleke nayo. Gogo nje njengoba unoshukela wenza nje ezokwenza njani? Mhlawumbe ngabe usumvukile nje kube udlalela. Ukhothe nje lento ayenzayo, yazi ukukhothela. Hayi. Abanye abantu ngazi ukuthi emakhanda abacabangali. Ukuthi-ke nesalukwazi naso kumele usazi usitshele ukuthi sihambe esikhathini samanje akusekho ukuthemba umuntu ngemali. Imali impande yesona, imali iy'nkinga esikhathini samanje sisi. Ugogo nje kumele agcine ukuthuma umuntu ongcono alinde mina-ke ngiyimeke emsebenzini ofeke mase ngiyothenga. Mase uyothenga uma usuyothenga ukudla kodwa nje ungalingi ulenze lelo phutha lokuthi athume umuntu ngemali, hayi. Malungu. Abasho bafunani bathini abantu? Bafuna wena. Sengizophuma khona. Sengizabalinde kancane asinankinga nje. Sokulinda nje futhi. Hawu. Singahlala ngisho inyanga yonke wezesi. Cela ngingenzela amanzi, singiphuzisa amanzi lapha. Awunawo abandayo. Ya, ngicela ungenzele wona. Ngadlala iphara leli umalume wakho. Omalume kahle bonke bayafana. Yabona-ke wena. Ngilethele nangesoso. Hey, yazi izinto ayijwayeleki ngiyakutshela. Hayi kusho ukuthi hayi. Abazali bakho sisi basayibambe kahle. Basamfundisa ukuthi umuntu omdala ulethelwa noma engasamdingi. Ave sajikijela umuntu nje ngento yokuphumi. Yazike ngengangana ihloniphi bebefundisa leqhamuki. Hayi ke mngani ngigila noma. Kodwa ngibonge-ke mngani ukuthi-ke ukwazile ungitshela ukuthi ula. Kanti bengazi ukuthi ula. Bengazi ngize ngathi ake ngifonele yona ngikubuze ukuthi ulapho wena umalume. Sengifuna ukwazi ukuthi kwenze njani abaleke imali yakho ingaka. Wengakho ehleli lapho phakathi kuthoyilethe engaphumi. Uyazi ukuthi kuney'gigaba zakhe azenziwe. Angimazi nje. Mina baba indlu nje la. Hamba kanjani? Hayi madoda. Hayi madoda, nifuna la ekhaya. Lapha ngigcwala la ekhaya, ngicela la ekhaya nicala usebenze. Funa hamba kanjani? Hamba kanjani baba? Buza hamba kanjani igcwele indlu? Hamba kanjani? Hayi, nifuna la ekhaya nini? Lalela yabo wena lo ngibuyisela labantu. Hey baba. Wena lo ngibuyisela labantu. Hey baba. Engisigcwele Robocop. Wena mshana futhi usasho ngani? Yemfethu. Hayi madoda, isekhaya la. Ehlisa umoya. Ngeke ngifeni imele. Wena uyamsinda. Ungafela uzomdo ekhaya, udonsela ekhaya. Yemfethu. Hayi. Nifunani madoda? Ubonakala ngokudweba amashiko ukuthi hayi madoda, hayi. Nifunani? Wena ngibuyisela labantu la. Ngicela nigcwele yini ima yini ungafuni imako mfethu
imaki yini ungafuni wena ukuzwa ukuthi Mina nifuna angithi uyazi ukuthi wena wenzeni Hayi gogo madoda, hayi. emfethu ulalela lana ke ibabe asidlali la Nawe kodwa mshana ngavele uthule. Gcwele indlu ucela Robocop la ngivele uthule. yebaba Nifunani madoda? ngicela ukuthi sihlale phansi ukuze uzwe Sengihlela ngithi khuluma kufuna mfethu ngingwenya mina ingwenya yakho. ngilalele phela Funani? Khuluma. lalela ngihamba ngaphansi kohlelo umgwazela ngihamba on behalf of usisi sibhalele usisi wathi asizeni la ekhaya size kuwena Awume lapho futhi wena uyangisinda. emfethu khohlwa lowo muntu unaka mina angithi ukhuluma nami So wena somhlophe ungibuyisele lapha. ima baba Khuluma. lalela sisi lalela nangu sisi ngicela uchaze isitori sakho Isitori sithi ubhuti wathunywa ugogo ukuthi cela ayomthengela igrosa. Uma ayomthengela igrosa baba awulalele phela waphazamisa usisi manje Ngilalele khuluma. ubhuti wasihamba nemali yagogo ngoba mina ngangisemsebenzini ngeke ngikwazi ukuyothengala ugogo ukudla. okay Akaphindanga wabuya nemali yagogo. okay Manje mina dese ngihamba umashonisa ngenxa yokuthi kumele ngithengele ugogo ukudla ukuthi sizosikwazi ukuthi silale sidle. Ugogo umuntu wamaphilisi. uyasiza isitori Ngize la Ngilalele. uyamazi usisi Ngiyamazi somhlophe, okay imali yagogo yona kwenzakalani mfethu ngicela ungichazele sicela uchaze sakhe isitori ngoba uyasiza isitori sasisithini kwenzakalani ngethathu emfethu kwenzakalani yini imani le ndaba lena ayihlangene nani vele ayihlangene nathi nigcwele ekhaya nje ngiyakhishwa nje mina sorry ngicela ukukuchazela ukuthi why izigcine ifikelele la kuthini isifaka nathi ngoba usisubhalele ethi nathi ucela simsize ibona labantu bala eminyango bangilindile ibona la ayona wento okulahla futhi emfethu baba akaze wangithanda umthetho futhi awufuna ukulalela sifuna imali yagogo la alright lalela ke mfethu angithi awuthanda ukuchaza kushuthi uyayazi imali yagogo njengoba ungafuni ukuchaza yini ungachaza ukuthi kwenzakalani emalini kagogo chaza yebo ayihlangene nani le nto manje ngichazele nini nani ngebengu wayintshontsha imali yagogo wahamba nayo awufuna ukuyibuyisa mina le nto ihlangane nami nogogo umuntu abingemchazela lalela mfethu imaki okay njengoba uthi lalela anginjengoba uthi le nto ihlangene nawe wena nogogo ngicela sihambeni ke siye gogo ngihambe nani sizokuthatha imalalela baba okay baba lalela isidingo sokuthi manje uyihambele wedwa ngeke usakwazi sekumele sikubambe sihambeni segogo yabo manje njengoba lalela baba baba akuhlali la sifuna imali kagogo baba wena awufuna ukuyisa imali yakho sekuyinyanga ezimpilweni imali yakho awuyibuyisi wena akubona ukuthi awungifuni emfethu akekho ongakufuna sifuna imali yakho kuwena phela asilwi ukuzolwa unguwe kahle yazi angigondile mina indlela yazi uyazi ubona labo baba wena angwilwi nawe ufuna imali kagogo baba awolu ubonile ngikhishwe kanjani ngigeza ngiqeda ukugeza angakashintshi ngisagqoke kanje iyona ndlela leyo enize kahle ngayo imaki iphi indlela wena ofuna kuziwe kahle ubaleke nemali yesalukwazi sisimane uyanyanyisa mfethu umjito brandi kanjani cha imaki emfethu akubuka yini ukhotheni usho ukuthi gogo ngabanjwa inkunzi manje wahamba chaza ukuthi kwenzakalani ke chaza yabona njengoba ngisakunika ithuba lokuthi uchaze ukulizwa ukuthi wena ubuyanga nemali yakhe senze njani chaza phela mfethu ukuthi kwenzakalani yazi kube ngazi benze ngibanga emisini bese sengiqhubeka ngiqhubeka ngigezela imake chaza phela ukuthi kwenzakalani chaza ukuthi imali kwenzakalani ngayo ugogo manje mina ngichazele wena lalela mfethu wena mina lenkulumo uyimina nogogo lalela la Leon angithi awufuna ungichazela wena kusondela usondela baba angithi awufuna ungichazela asambeni kuyochaza gogo ngiyawazi ukuyihambela manje kumele ngihambe nawe angithi lalela yazini lalela la baba lalela la baba lalela angithi awufuna ukuchaza la kumina asikubambeke sambeni niyochaza gogo and masamba siyochaza gogo ngeke uhambe kamnandi
Iyona lento otungibele egezini. Uyangiphuthumisa. Hayi, yabona ngiyajimeleke yabona. Ukusela lo benza. Ngiyimele lena ke. Lo benza ukusela. Ekhaya ngishaka nje. Hayi madoda. Awona ngimeleke lena. Ngime kanjani ngibambe kanje? Ngime kanjani ngibambe kanje? Lalela. Animbona ukuthi ngichaphaza ekhaya futhi. Isekhaya lo ngichaphaza kanje. Awufuni ukuchaza ngithi. Hayi, ngichazela wena futhi ngichazela wena futhi. Angithi awufuni lalela baba. Lalela. Hayi hlala phansi. Ngihlaleleni phansi. Mangihlaliswa yini na futhi? Lalela. Ngizwe kahle. Lalela. Nginesicathulo sami la. Hayi, bosisicathulo sami la. Sis. Ngamgqola isicathulo sodwa manje. Baba. Yabona ukuyima emfethu. Yazi ukube uyangichazela ukuthi kwenzekeni ngemali. Ngabe awukho la. Manje angithi uthi ufuna ukuchazela ugogo asambe next siyochazela ugogo. Manje anginazi inyanga ngikwazi ukuyihambela mina. Sukuma kuyihambela. Hayi. Awusuke futhi wena phambi. Hey baba, usukuma uyihambele. Suka wena phambi kwami. Ngirako bokhope phela. Ya Chuck Norris. Awusukuma uyihambele. Ambambe mfethu. Hayi ungihambela ngikwazi ukuyihambela. Ngeke uzobaleka wena. Bambe ibhluke neanta lo. Oza ngapha. Hey siphuma ngapha. Uyapha. Angithi mangithi uthe wena ufuna ukuyochaza gogo. Angithi ufuna ukuyochaza gogo asambele. Angibani sekhaya la. Ngafana itanosele ningibambe kanje ekhaya, egcekeni ekhaya. Buku uzozubuka abantu ngoba ngabe. Buku. Ngihamba Mana bafethu, man. Angicela sikhulume lento. Angithi kade ngibele ngithi siyakuncenga la. Ayithi uthi ufuna siyegogo. Manje senzilokho ningibamba ngewashing kodwa nani. Angiwena phela ufuna ukubuka abantu. Hayi bafethu. Ukuba ufuna ukubuka abantu ngabe siyahamba. Omakhelwane bazothini nje sebengibona ngikhishwa kanjena ekhaya. Asibuyeleni ngaphakathi. Miyeke mfethu. Ngomlokhu nje kabuhlungu kanje. Bambe. Yazi nje. Baba, hawu. Lalela mfethu. Bengeke kubuka. Ukuthi ukhuluma iqiniso. Buka manje. Kungaliwa kwenziwa lutho. Wena isho ukuthi imali yakho uyenzele. Ikhulu chaza wena ukuthi kwenzekeni ngemali yakho then base sithatha from lapho. Yazi mfethu. Ichaza. Yazi mfethu lento ibingaxazuleka kalula. Ukuba ufike waqhamuka wena, waqhamuka waze kumina. Wafike wangibuza ukuthi kwenzakaleni, wafike bese ohlala phansi ikhuluma ixazululeke lento. Bengizokuthola kanjani ube wabaleka? Ngikhona angithi angibona. Uzongisa uRobert Uma kufonelanga umngani wami ukuthi ngikwazi ngimbuze ukuthi awukho lapha ngitshela. Ngaba ngikutholanga. Chaza bona lewo Robert Cop angimazile nabo. Mfethu awuchazini manje nimele usijoyina kabona. Ngafeni ningichaphazela ekhaya bese lo muntu asambeni naye manje ngoba mani. Niyangilimaza futhi ninja. Chaza phela mase siyahamba thina. Wena somhlophe kodwa ukhuluma. Chaza awugcwali. Chaza ukuthi awuchazi ukuthi kwenzakalani ngemali kagogo. Yabona nje. Bayazi ngifike ekhaya futhi ngifike nenza kanje. Chaza phela. Thini nje umakhelwane olalela manje. Chaza phela ngemali kagogo. Awuhlehle phela nawe. Ayi ngiyakhuluma ume la emphimbeni nami futhi nawe. Mfethu. Ngidinga ulwazi ukuthi wayenzani imali kagogo. Ngoba lento yenzayo ngisakutheli. Sophinde ngikutheli. Yazi somhlophe ngikuchazele. Yabo lento lena usuyenza manje. Usungithathise kwasikhothini. Lento buyenze buyivele phela usikhotheni. Ngibona usikhotheni ngoba angisophinde ngikuthemba ugogo asophinde akuthathise izingane yakhe. Ugogo ngihlezi ngimsiza. Awufiki ngani ungibuza ukuthi lalela la. Yebo uyazi wena sengiyakubona mhlambe njengoba uthi ugogo uhlezi umsiza. Shuthi wena usukhokhisa ugogo ngokuthi uhlezi umsiza ngokuthi umthathele imali. Ugogo wenzani? Chaza phela. Lesakazi engizwana naso engiphila naso sangazi ngisamncane. Ngeke vele ngitshontshele imali Chaza phela kwenzakalani chaza. The time uthumile ugogo kwenzakalani? Chaza. Kahle. Cha ngifuna iqiniso mina uwena. Ngidedela ngikhulume. Angithi ufuna iqiniso. Wafika noRobert Cop back. Chaza. Yazi. Into eyenzeka lapha ugogo yawo wangithithi ugogo washo ukuthi uthini.
mfana wami ngisacela ungele ezitolo ngisafuna ungikhiphele imali ungenzele 1 2 and 3 ngavuma ngaba nankinga futhi ngathatha ikhadi wangipha iphini bese ngiyazi vele usingijwayele ngahamba endleleni ngiyenzeka lapha endleleni ngisaya khona kwafika kwangena i-call ecingweni lami akule call engena ecingweni lami kahle kahle into ayenzayo vele akhumbula ngangasebenzi ngafika ngahamba nga-apply ngizama ukuthola itoho kanti le call ingena vele ngisendleleni bakuphuthuma kwathiwe bele ngifike gcwalisa ama-documents zeni ngifike ngiphethe izinto zami nginganamali ngabona ukuthi okay yazi le mali le ngizoyiphesha vele angisheshe ngiphuthume ngilungisele itoho iphanti ngikwazi ukuphanda nami ngilungisele itoho ngibe right awusayibuyisa ingane imali yakho Okay, yaphela ke lo nyaka. Sibili ke. kahle madoda yabo inyama yokuqala khona ngafika ngawagcwalisa ngala forms akhona nga-applya kwadlula amasonto ecabanga isonto elilodwa noma amabili bangibiza ngafika ngaqala ngasebenza umholo lo wokuqala ayingekho leyo mali kwayimali yokugibela Pho imali mfethu. kule nyanga kabanje kule nyanga le nje benifika nje nje ngisho futhi ufike nami akhuluma nami bengekho isidingo salokho sonke lokho ogogo ngiyazi ukuthi kumele nginikeze imali mina bese ngilinde ukuthi umholo ungene umholo masungenile ngiwazi ukufika kugogo futhi kuzofika ngithenge izimnani ngithi sawa sami ngixolise kule ndawo into engayenza kahle ngoba kwangaplaniwe nami ukuphuthuma yonke into bisishesha Mfethu imali. hayi banzi Imali. Hayi ayikapi. Awukubuyele emuva kancane. Ukufile le pain le. Uthumela umuntu ulambile uphila ngamaphilisi before kumele ugunye amaphilisi kumele ufake something. Awusasicabangela isakwazi ukuthi nanokuthi uthathe imali yazo mhlawumbe sovukela i-heart attack phela ogogo ukhumbula ukuthi mfethu imost yabo baphila ngayo le mali le yesibonelelo. abo bafu usuyibeka kabi lento uyazi ukuthi usuyibeka njengomuntu ongananhliziyo ongamnakekeli ugogo Ukube ima Wena semhlophe ugogo mangekho wena usempantweni uba usizwa mina ugogo usuke ungeke uyazi ukuthi sengavele nje ugogo into ebuhlungu kanje isidingo singekho ukuthemba la ukuthemba ugogo uselahlele kwena akasophinda ugogo akuthemba ngiyakuzwa lokho kushoyo ngiyakuzwa futhi sesibuka eziphara usikhotheni thina sisibuka wena sekunjalo ngephusa lodwa pho wena ukwenza ubulungiswa wahamba nemali kagogo Ngifose lokho nje ingakho bengizofika ngifike nento eyokuxolisa kugogo ngithi gogo okwenzakalile bengawona izibomu isimo engangibhekane naso mfethu kwenziwa indabhile gengele elibelezenze ngazuthi yakhona kube iyona mfethu le yenza izinto ezibuhlungu ebantwini buka nje lapho esifubeni sakho khona ilokhu njalo khona isiphamba khona izandla kwenzakala ngempela. uyazi ukuthi ibuhlungu lento yenze kugogo ibuhlungu ngiyakuzwa somhlophe ngiyakuzwa ibuhlungu kakhulu lento yenze kugogo Imali mfethu ngayoboleka imali ukuthi ngithengele ugogo ukudla okay manje ufuna ukwenza ngiyakuzwa kokushoyo imali wo cela ukubuza ke mina yabona njengoba thina sesila sezokuphoqa ukuthi ngilimazile futhi baba sezokuphoqa ukuthi kumele mfethu ubuye unike usisi imali ugogo ayithube ngayo phela ngawona mina imali ngingakho ngithi ngilinde imali ukuthi ingene ngoba bengifanele vele ukuthi mase ingenile ngizofika ngimnikeze ugogo imali yakhe iphelele ngiphinde futhi ngimthengele ukuxolisa ukuveza ukuthi cha lokho kwenzekile ngiyazi ukuthi kwenzekwa kuyiphutha ngifuna cha ukuthi yiphutha angiyona izibomu umsangano lento oyishosho hawu kwakumele ngenze njani wena wawuyimini wawuzowenze njani umsangano lento oyishosho sayi bafela kwakumele ubuyele kugogo loxolisa umtshela ukuthi ugogo ngizoyikhokha kancane kancane imali ngayi lento osuyenze so yabo lento libele ngushasha libele usichazele izitori asisasebenzi manje into esengidinga manje yazi bafethu nginganikeza namaphepha amaphepha esetohweni nibone ukuthi ngaqala nini mfethu lalela ngizwe yabo mina lezi zitori ongichazela zona angisayingeni sesidimi yabo njengoba sela namshana futhi imali siyayithatha sihamba nayo manje kanjani manje anginamali nje mina manje angakaholi nje manje yazi senze njani
Angithi uthe ubuvela usuplana ukuthi uzoyibuyisela imali yakho. Basivele ngento ukuthi ingene Ikhadi lakho ke. Mfethu, hayi sis, ehlisa umoya. Okay mfethu, yazini sicela ukuthi nje senzeni into elula. Sicela ukuthi kube khona esizokubamba okwakho ukuze uzothi mawusubuyisela imali kagogo uthathe into zakho. Angithi vele wena uthe ubuzovela usuthi uya khona kagogo. Mina isidingo sokuthi uze uthi kumina mhlambe kanjani asisekho. Into bekumele uyishona ukuthi asambe ngiseke ATM first keep imali yakho gogo unike usisi imali kagogo kuphela. Manje uma uthi ikhonto uzoyibamba isekhaya phela ngeke ngivele ngidedele into itiyala ekhaya. Ngeke sithintele uthi yakini thina sifuna into zakho. Into zami kanjani? Yabo nje ifoni siyadinga. If imali mawuthatha ifoni ngimesi ngibuza into. Mangithatha ifoni ngithi mina mangivuka ngetohweni ngiyovuka ngani? Mina mamele bengifonele bethi ngoba ngesinye isikhathi bengifonele bathi bafa uphuthuma uye etohweni ngizoya ngani? Wemfethu imali ngizwe kahle. Yabo inhliziyo yakho abe ngiyithanda. Yazi abe ngiyithanda ngempela. Yazi wena umuntu oright ngempela. Yabo lento eyicabangayo. The time uthatha imali kagogo nawe bekumele ucabange ukuthi ugogo uzodlani. Amaphilisi uzowaphuza ngapha. So lento engisengiyenza sekukuzwisa ke nawe ukuthi awukuze umjovo wakho ukuthi umungena kuwena kunjani. Sisi bese acela usisize usilandele ifoni yakho. Mana kanjani? Mfethu lalela. Linda. Uqalile ukungenele endlini yami wena. Cha mana. Usunendlu wena. Wena kahle wena. Isekamereni lakini wena ngena. Ungenele la endlini yami. Hey baba. Wena mshana. Usayingenela manje. Lalela ngesizwe ngawo. Wena futhi athi uqalile wena. Uzoshintsha uzopantsha wena Robocop. Ifoni awuqale phansi. Ifoni yami manje. Amadoda ngitshalile befoni yami. Baba. Ufanye yami wena manje. Awu jackpot iapula baba la. Beba. Awu ufanye yami wena. Ufanye yami. Awuyima. Ufanye yami wena. Beba. Ngitshela nje isebenzisa itelefoni. Angitshela ukuthi ima baba ima. Yabo ima. Baba. Ehlisa umoya. Mina lalela. Maliphela leli nto ngizokhokha kanjani? Ehlisa umoya. Baba. Lalela. Vele inhloso yakho ukuthi uthathe iapula lami. Baba. Lalela. Baba. Walibona iapula hayi. Baba. Lalela. Ehlisa umoya. Lalela. Yazini. Leli apula leli ngeke lihlale egogo. Lizohlala kuthini? Mangizwe phela. Uma ufuna iSIM card, futhi ngeke sikunike kwa iSIM card. Wena uzobona iplan yokuthi uzobona uswenze njani. Lalela bafa yazi ngigqilaza ekhaya. Lalela yabo ukugqilaza. Yabona ukube siyagqilaza. Wena Robocop. Bese ukugunda ikhathi ukube yabona futhi Robocop. Lalela baba. Unecanzekini wena vele la. Okay ngoba manje awunginaki. Ngithi ngizama ukuthi ngikhulume nawe. Nisathi ifoni nje ngithi nginilalela nje ifoni alami akuseni enhlokweni nami. Lalela. Uyabona angithi ubuthe wena vele ubuplan uthi uze kuzokhokha imali. Ifoni ngenaphi? Ifoni ngenaphi? Sesengicela sokuma. So mina imanje njengoba sashoda u1.5 week ukuthi ngihole. Ngiyobe ngivuka ngani zonke lezi insuku lezi. Uzoyiplanela uzoyibonela ukuthi kanti ubuzoza ngani igogo uzokho. Uzayibonela kanjani? Asambe. Wena kahle wena uhlale phansi. Bona Robocop. Ahlale phansi asambe mfethu shiya lesi sigaba nesibuku. Awona mshana wena. Sasibalandela vele. Hamba nabo. Angithi vele afana ugunda amashini. Hamba nabo. Awukahle wena. Hamba nabo. Asambe mfethu. Wena samhlophe ngayifuna ifoni yami. Ngeke uyibone. Ilale izohlala kuthina le phone hayi kuwena. Ifoni yami njalo. Asambeni mfethu. Ukubonga ukuthi sihambile nobhuti la bese khona. Ngitholile ifoni sithathe ifoni yakhe. Ngiyathemba ukuthi njengoba ubeshilo ukuthi imali yakho uzoyibuyisa ukuthi uzoyibuyisa ngempela. Ngizothanda ukuthi obhuti befike bezongichecka ngoba ngiyasaba ukuthi engasuka ngingenele ekhaya ezofuna ifoni yakhe. Ngithanda ukubonga kakhulu babukele emakhaya. Ngiyabonga.